Kudala ndimxelela uba one day ndizamtshiya and akasoze believe. Ndiyatshata, ndiqala ubomi obutsha apha, ndifuna izinto zam zibentsha, naye angaqala obakho ubomi. Angikulobolanga. Yini manje sawugqoka nje? Ndimshele zona ezi zinto azenzayo. Indoda imkhomba umfazi. Lovers! Nakuphethe isibabu! Guys, lovers. Sifele, ugqokani? Uyagqoka ngomlele naye. Letho enyenza manje. Wena msongo. Usafota uthatha isithombe wena. Uxolo. Wena nje. Thabo siyacela. Umntwana ndihambe naye. Siyacela wena. Guys, I am back again no Butsola. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila njani sisi wami? Oh nami ngiyaphila bhuti wami. Bengisacela nje utshela ama viewers ukuthi wena kahle kahle wabhalela iJozi Bioscope. Ngibhalele sisi wami ngoba ngifuna unizongisiza ex wife wami. Sekunye 2 weeks akaphendula amafoni ever sensihlukene nje sekuthulekele nje and ngishiye endlini lapha nengane encane. Angazi ukuthi kwenzakalani nje kuthulekele. Bese nibuye benisathandana lapha. Besithandana ngamlobola ngamkhokhela inkomo kodwa besingekayi esiqongeni. So manje uyenzeni uye kubo njengoba nilwile. Useyihlala kubo manje ungishiyile lapha endlini lapha engihlala khona. Nomntana. Ungishiye nengane. So unokumfonela umbuzo ukuthi kanti baby ex kunje kwenzakalani uzanini? Kade ngimfonela akabamba ifoni yonke into nje naku Facebook ungiblockile nakuba WhatsApp ungiblockile angazi ukuthi kwenzakalani. Manje njengoba sikhuluma umntana umshiye nobani kwenzakalani? Ngiye ngamgcinisa umakhelwane ngamtshela ukuthi kukhona abantu abazofika namhlanje. So bhuti makungibuze uthi wena no ex wife kahle kahle benilwisa yini into eyenza ukuthi azahambe? Like kunokufika amajita ezongithatha for ama weekend sithi ukushaya indawo namajita ngibuye late so sisibonge lokho nje mhlawumbe ukuthi uyangisola ukuthi nami ngiyashita lapho ngichitha khona akaze ngishithele ukuhamba nje namajita. Akaze akuthole nje uchitha. Akaze ngithole ngishitha ngamajita nje kuphela azongithatha sishaye ama round. Manje ngiyona into esixabanisayo nje kuphela le. Oyokuthi wena uphuma namajita. Yeah, uphuma namajita. Maka wena uze watry ukuchange i-girlfriend i-ex wife mayekutshela ukuthi yazini wena uhlezi nabangani. Uze wazama nje ukuthatha ama actions akayi nje ukuthi yazini uzostop lokuphumana nabangani before umuntu wakho hamba i-ex yakho. Ngimtshelile ukuthi ngizozama uadjusta kancane but ke it's about time ne so wavele endaba sesifikela kule situation ekuyona manje sengishiya nje kanjalo endlini. Oh okay akunankinga ke. So njengoba uthi ushiya umntana omncane nomntana oyilingi yi1 fela. Yebo uyi1 ingane esikhulisayo manje ina 2 years. Oh ina 2 years. Yebo. Akunankinga. So bhuti wami into engizokutshela yona wena uzosibonisa ukuthi kahle kahle usisi uhlala kuphi angithi silidwa uwe phela. Yebo igama lakhe uPhumza. Uhlala la. Kuphi? La kule gate le boat le. Ikubo la isekhaya kakhulu lapha. Ilapha ehlala khona. Okay. Yela, uli omncane. Uhlala la ngomntana kini. Uyabona mfana. Nokdo. Gogo. Konko. Gogo. Iroom lakhe le. Yeah, iroom lakhe le. Kuna wuthi. Umazi nomuntu ulapha endlini enkulu. Angase asicheke ngara samse. Gogo. Asicale ngara mntana. Okay. Nice one. Yebo, khona la. Gogo. Imali bisela usi. Sonto. Qala Phumza. Likayo usi. Reteng likayo. Ndeng. Na ko pa Phumza. Phumza. Yeah, Phumza. Di camera bjale. Cause nna re busy mo re lokisetsa lenyalo. La mang o usi lenyalo. Lenyalo. Yingi? Lenyalo. Ushota kangaka umfazi wami nje lo ngamlobola. Ukhona. O usi lenyalo jwang ke la mang lenyalo. Ke lenyalo la ausi nna ke tlo ira makeup. Kanti wena ufuna imishado emingaki for uPhumza? Ukhona nje. Ke lenyalo la Phumza today. Hona le batho. O usi Phumza. Hona le batho. Lo muntu wakho thatha today. Hayi bo, yini manje lengibonayo? Hayi. Kwenzakalani ngawo? Guys,
Intoni? Ufunani? Uhlale ngale ngane. Ufunani sohlukene wena sobabili ufunani ungokwaphi? Hayi 2 weeks yani. Andithe kudala ndiuxelela into basuku ndiphatha ngendlela oniphatha ngayo ngoba ndizoqhubeleka mina nobomi. Abhuti ufuna. Abhuti sikayisa ditlhapa na. Ngale ngane lapha. Uthi mangithini liyangani? Uthi mangithini liyangani? Hayi bo. Sisi umshado wakho today thina thina sila. Kumtshato wami vele namhlanje ngoku. Manje ushiye umntana musili abhuti for 2 weeks. Udala ndimxelela. Into kokuba akandiphathi ngendlela ekumele ukuba andiphathe ngayo. Kodwa umntana sisi yena bekengenaphi lapho ngoba uhambile na. Makahamba yomnika umama wakhe kaloku umntana ngoba mina sendiqala ubomi obutsha ngoku. Uqala ubomi obutsha? Ewe. Ushiye umntana wakho? Ewe ukhona yena ndithi ngutata wakhe. What about amalobolo wami? Nengane le oyishiya lapha endlini. Uyawafuna ungixelele ndizokubuyisela wona amalobolo wakho kaloku. Uzwali ube indaba ungangitshelanga ukuthi wena soyashada. Kunini ndawuxelela? Kunini ndawuxela umuntu wesifazana akaphathwa ngendlela oniphatha ngakhona? Bekakuphatha kanjani ake sisi? Ube ndihlukumeza lo muntu. Uba ku Friday akabuyele endlini. Kufuneka ndihlale endlini mina kude kube ngecawe oko ndilinde yena. Uba ndimbuza imibuzo ba ubeleliphi undithatha ndifake anditshonise ngapha nditshonise ngapha. Mina kumele ndihlalele into enjalo. Uyayazi ba ndamxelela into ba mina ndizawumuva on. Unamajita. Angikutshelanga. Oh mina ndihlale endlini. Wena ushaya iround namajita mina ndihlale endlini ndilinde. So wena mama uthi uzocela ifamily entsha kuhle abhloko ngwanawo yena. Ukhona utatakhe. Manje utatakhe amfunele omunye umuntu umama omunye. Ewe kaloku ngoba apha mina ngoku ndiyatshata. Ndiqala ubomi obutsha apha. Ndifuna izinto zami zibentsha naye angaqala obakho ubomi obutsha. Uthuthuka manje bosa makeup osaya kuveni. Siyahamba kaloku ngoyimina umuntu womtshato namhlanje ubundibona nawe ndinxibile ndimhlendile. Uzwayela kabi wena Swebe. Hayi kanjani? Uzwayela kabi wena Swebe. Kanjani? Hayi. Kanti wena uyibuzela ukuzolwa apha. Kwabhuti nizengibise apha bazondilwisa. Azondilwisa apha ekhaya. Ugqoka kanjani mokugqoka kanje? Umfazi womuntu wena man. Ugqoka kanjani mokugqoka kanje? Umfazi womuntu wena. Angikulobolanga. Yini manje sewugqoka kanje? Ndimshele zona ezi zinto azenzayo. Indoda imkhomba umfazi. Ngizothini mawenza nje? Umfazi lobo benzayo. Umfazi lobo benzayo. Ngishaya nengane encane la ina 2 years kodwa sewulana sophinde ugqoka umnye wife. Benzayo. Khona lapho yakhona uzofika ubehave ngale ndlela obehave ngayo. So ufonela umuntu wakho ngoku. Azobona lento le ngayo. 2 weeks Baby 2 weeks inyana nje sowugqoke kanje. Ijima ufika apha ekhaya nanku lo muntu endandixelele ngaye ulapha endlini ngoku uthi uzonilanda. Umfazi wami. Ewe mntu wamkhawuleza ngoku nako eme apha eminyango. So umuntu okhohle. Manje ayimaka le situation inzima. Mama wena uhambile 2 weeks no usowanyala. Ewe ndiyatshata ngoku. Ayushiya umntana ngoku. Umntana ukhona utatakhe nefamily yakhe bazomnakekela ngoba mina ndilapha uzoqala ubomi obusha. Kudala ndimxelela uba one day ndizamchiya and akasoza believe. So umntana ufela izono zikababakhe. Nayi ubabakhe kumele kaloku abone uba makathina naye ngumzali wakhe. Yewena ngizokwazi lapha endlini ukuthi umane ukuhamba nogesi manje ngizoyithini ingane ebusuku mina. Uyindoda kaloku into yiyo. Andithi wena uyindoda. Uyindoda ungumzali. Indoda ingumzali kumele imali. Indoda mina. Izinto zami zozihamba kanjani? Wena uyindoda. Uwethela ngilabasi. Labas. Wayinilwa ngalethu lo muntu lo. Uzomoshila ngalethu. Ingxaka kanixelelanga yokho. uthi thina size la singazi ukuthi niyashada ne. Sicela ukuthi usilalele kahle. Size lana ubhuti asibhalela athi uzolungisa izinto nomfazi wakhe. Omshiye lalela bhuti wami. Umfazi wakhe omshiye. Umfazi wakhe umshiye 2 weeks. Ngicela sisilalela. Lalela bhuti wami. Baba nomntana umfazi umshiye. Awushadi nomntana? Ngishada umntana. Umntana wami lo. Ngithi umntana wakhe angithi banomntana nobhuti ene usisi ushiye umntana nobhuti wena awuthathi na umthwalo wakhe na Angithatha umthwalo wakhe. Lo muntu lo ngizwane naye before ngamyekela. Right? Angishitela ngayo. Nomntana ngithi manje awushadi naye niyashada maka umntana akekho nithatha kanjani lento le? Ayihluphi umntana. Akahluphi.
akahluphi sisi ukuthi uyashada umntana wakho akekho. Akundihlupho kwanamhlanje mhlambe kusasa xa sendihleli phansi nomyeni wami uThabo sizothetha ke ngendaba yomntwana kokuba siyamthatha okanye asimthathi. Kodwa kwangoku nje asifuni umuntu ozosidisturb. Lilanga lethu namhlanje. Ngaphina ngamthembisa ngathi yazi lo mangihlana naye indlela engizombulala. Hey thina uSilver ya uze nathi. Manje ufuna la. Yazi usisi angithi nishiye umntana nani umntana kaSisi. Hayi mana madala akhuluma lo Oh baby, nakuphethe isibhamu. Yo, yes. What's happening today? About the owner. Oh, ntate Mdimo. Oh, my friends. Oh, shit. Swe, ugqokani? Uyaqoqa ubulele naye. Lethe niyenzama. Wena msongo. Usafota uzathatha isombe wena. Uxolo. Wena nje. Abuti. Abuti askisi. Abuti. Umyeni wami. Abuti kopa tshwarelo. Abuti kopa monane. Thabo. Abuti. Ngicela uxolo. Abuti Thabo. rakho. Askisi siya. Wena ke ngimkhoza lo. Umyeni wami. Angimonisanga. Yes. Khona naletha. Yo, ntate Mdimo. Fuck. Buya muva wena. Yabona. Abuti ngiyawukopa. Angithi ahla abuti ngiyawukopa. Yes. Abuti sawukopa. Ngizomlanda umntwana ekhaya. Thabo Ngizomlanda umntwana. Thabo siyacela. Umntwana ndihambe naye. Thabo siyacela. Siyacela wena. Solo ithi akamyali. Yes. Solo sicela ukuyilungisa grand. Lava singamthatha isibhamu kanje. Ufebe nomjamo. Ufuna ukufeba nomjamo. Ngicela kakubi wena. Senza kanjani? Yes, silava sanyeke siye kusisi hamba. Siyacela. Angithi uthi ngokunceda futhi. Champeka. Retsa jwang guys we itse keng ane situation e ka hodima rona re kopa fela o bitsa maponesa no a ke se bretse jwang ba re ka hodimo. Yes. Lovers. Thabo siyacela. Yes, thatheni mna. Alright sisi. Yo askis. Yes. Sorry sis. Sorry. Listen le. Yo askis sis wa alright. Yo guys. No, this situation is traumatic. Sisi ngicela umthathe sokhuluma lo bam phathis bam. Wabona nje zodietsa nga uthusa no show nya rona. Wena batla uthunya uswa batho. Yeah. Wabona wena mabhuti maka. Yazi wena bhuti abuse abafazi ma. Angimabuse lo ngifuna ukulungisa umzwa. Beka manje ugiphusiswa abantu ngama-tight nama-bra manje. Wenza inkomo zami lezi ngamlobola ngazo. Mara sizwe leso kuzokunceda wena. Ngiyakeni hambani. Usikhomba nangeyibhamu. Hambani. Mele siphi isibhamu sami? Letha isibhamu sami. Letha isibhamu sami. Ngisise khona. Ngicela nimbophele. Mbophele. Letha isibhamu sami. Letha isibhamu sami. Letha isibhamu sami. Thina sikusemapoliseni. Mbophisa nice. Ngiyanicela ne, don't come to my show if you know that uzoba stubborn usikhiphele ibhamu wenzeni. I'm still repeating, ungezi kuJozi Bioscope if you know that you will be stubborn while we're trying to help you because of wasageng ntho etsang ke solo it's akitsebe ha shapo because of no re tlo thusa yena khomba boss ba ba suka dithunya le nne se ke tswelo khomba sa keng ai ke tla le bona ne next episode. I love us. No, this is not appropriate.